Mzala angisi-right, angisi-right mzala. Uyathi ukuthi namuhla bo ngilele bo, ngithathe ifoni ya-baby, yaThemba. Ngiyabuka ngiyabuka ngingena ku-Facebook ngithole ukuthi uyangijolela, ujola nedilende mzala. Kahle kahle yini mina indoda engamendeli yona mzala? Obvious, noma bengakujolela awuyazi ikhala ye-foundation yakho. Ha mzala. Buka ama-brows akho dala. Mzala. Mara mzala. Usebenza mali. Ithemba phela ngilo usebenza emayini loya. Mara uyaphana imali. Kakhulu. Yabo into lengikhalisa kakhulu ukuthi uphana nemali mzala. Ningi inamba yakhe. Ha mzala ufuna kwentani ngenamba yaThemba? Angithi ngifuna kunihlanganisela dawu. Hawu, ufuna kwena njani mzala? Kunihlanganisela ukuthi ngibuyelane. Usho njalo mzala, usho ukuthi unganginceda mzala. Ngisho dawu. Ha mzala, yathi mzala wena uhlezi ngimangata mzala. Yathi mzala ngiyabonga. Ngiyatela khuluma nako ukuthi kungisita mzala, ngiyabonga mzala. Phunga mzala. Ish, mzala, ish, yathi, ish. Ngile roll on ye 2 hours. Bamba lakhe. Barakhiwa. Nazo.